Lo wayengumdlali weKaizer Chiefs uJoseph Malungwane uzwakalisa ukukholelwa kwakhe ukuthi uCaston Sirino usengumdlali oyingozi kakhulu kunabo bonke kuMakhosi. Egqamisa ikhono lomdlali wase-Uruguay lokudala amathuba amahle kakhulu. Isikhathi sikaSirino kuChiefs sibe nemiphumela eshintshashintshayo nokuholele ekutheni kube nemibono ehlukene phakathi kwabalandeli. Indlela adlale ngayo ishintshile, okuholele ekutheni anconywe ngeqophelo lakhe eliphezulu ngesonto elilodwa, aphinde agxekwe njengomdlali obhedayo. Bambize nangenkomo ngesonto elilandelayo. Lo mdlalo oneminyaka engu-34 ubudala usedlala imidlalo engu-11 kuBetway Premiership kule sizini. Washaya igoli elilodwa eligqamile lokuwina bebhekene ne-Richards Bay FC futhi wabhalisa ukusiza uFlavo Silva kabili bebhekene ne-Golden Arrows ne-Durban City FC. Ngaphandle kwalezi zipho, uSirino usaqale imidlalo emithathu kuphela emkhankasweni wamanje. Ngesizini edlule, uqopha amagoli amane nabasiza abayisithupha emidlalweni engu-25 kuyona yonke imiqhudelwano. UMolongwane owahlohla amagoli ayisithupha kanye nabasiza abayisishiyagalombili emidlalweni engu-48 ngesikhathi sagijima kuChiefs, ukugcizelela ukuthi uSirino usengumdlali ovelele eqenjini. Wachaza ukuthi uSirino unekhwalithi eliyingqayizivele, ephawula ukuthi umdlali angabonakala ethule futhi engabandakanyeki kodwa uhlale ebambe inhlansi enqumayo ukuthi bayawuwina na umdlalo noma cha. UMolongwane wengeze ngokuthi uSirino une-X factor yokushaya igoli elihle noma akhe i-assist kungazelelwe futhi ukholelwa ukuthi uSirino kufanele aqale yonke imidlalo. Uphinde wancoma ukuzotha nombono kaSirino, wakubiza ngezinga elingangabazeki. Waphetha ngokuthi iqembu elisendaweni yeChiefs ngeke likwazi ukushiya ebhentshini umdlalo osezingeni likaSirino.